Ngcwele, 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 Another exciting moment. Welcome to Engaging Life. UPastor Musa Kambatho okhulumayo. We are on the road. Ya, sihamba-ke ngempela-ke futhi sekwezinye indawo, njengoba sazi ukuthi i-Engaging Life iyabizwa nje, ilokhu ifina konke amasonto nje. Izayo isibiza nje. Isibiza nje zayo. Ya, siyaphuthuma khona la siyakhona, la ilanga liphuma khona. And any church can invite us actually. Yeah, welcome to Engaging Life to come to your church and do this segment. Yeah. Tell us, Pastor Chris, where we heading today? We're going to eMpumalanga actually. Ibandla elikhulu elizibona uNkulunkulu azibonakalisile kulo, Trust in Christ isibizile. Trust in Christ isibizile, siya ku youth conference ezobe ibanjwe le e-Witbank, sizobe sisendaweni ekuthiwa iPandridge. Ya, sizobe sikhona ke lapho ke. First thing izobe senzeka lapha, ngathi kuzoba khona ama-games and then after that some exciting activities abanawo for i-youth yabo, which sobe sikhona siyenza le segment. Listen, to see more of what will happen during the course of the day, even the theme yabo yama cowboys. Oh. Please keep on tuning in. Yeah, Wild Wild West is one of the things because nami ngizobe ngu-Clint Eastwood. Uzobona nje nawe ngenza into ezingasuphathi. All you can say ukuthi please enjoy this moment with us la. Don't forget TikTok account. Yeah, go and follow us, Engaging Life. Just search for Engaging Life there, you'll find us. Just like us, comment, do anything in the TikTok account so sizoyibona ukuthi i-active iyasebenza. I believe njengoba usibukele nje ku YouTube lapho esitholakala khona, i-handle yethu Yeah, Engaging Life or More Zion Music. More specific, go to More Zion Music, uzothola Engaging Life lapho. Under Street Jupiter. If awuhluleka ukuthola More Zion Music, but Street Jupiter is there, uzokusiza. Or you can tune in live every Thursday 6 until 9. Yeah, i-radio leyo ke, siyatholakala ku-radio 6 to 9. It's a spiritual show. Konke oku-spiritual siyakuthola lapha. Ngo-8, kunalento engithanda ngeza ngo-8, you choose your own songs ezi-spiritual. Kakhulu ke iZayoni idlala kakhulu lapha. Yeah, even the clap and tap. In fact, any genre as long as it's a gospel music. Yeah, and another thing mina nikhumbule ke, thina lapha loku-Sound of Azania ke sinama-awards azabu-hostwa nje soon, soon, soon. Votelani i-artist enilithandayo. Ikakhulukazi abazalwane sobe sinabo tonight okanye this afternoon be-TIC, Trust in Christ, they are also nominated to these awards ezaziwa ukuthi ama-SIMA, which is ama-Second Indigenous Choral Music Awards. Yeah, no, ayikho into esingayisho manje ukuthi nje asikhwele ndoda. Yeah, yazini, please, please stay, continue following us. Masam, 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 masam. Engaging Life, where life matters. Welcome back to another segment. Sesifikile la endaweni yesigameko, Pastor Musa Kambatha. Ya, sikhona ke, sesifikile endaweni njengoba asho yesigameko uPastor Chris Wakadebela, sila in the right place. In the right place. You know, we're a bit late, but hey. Yeah, but yeah, sesifikile. Trust in Christ, kumele bazi sesigalelekile. Yeah, anyway, esisishilo masiqala ukuthi size kwinkonzo yolusha yala e-TIC. All we can do ukuthi continue following us. Go to your TikTok account. Yeah, mara ke manje kunento eyenzakalayo manje. Ne? Siyakhona, so you just have to follow us, uwazi ukuthi Engaging Life, we always want to engage with young people. Yeah. All you can do, just follow us. Yeah, Engaging Life. Sesikhona la. Avenue. Engaging Life, we're back again. Sisendaweni ke yesigameko manje, sesifikile, sigalelekile endaweni e-Trust in Christ. Yazi ne, angifuni ukuchitha isikhathi, khona umuntu engihamba nawo la use-Trust in Christ, uzozisho ukuthi uwubani, isibongo and then i-position akanayo within the church, and then after that some few questions esizombuza wona. Shalom, baba, kunjani? Ngiyaphila, njani baba? Siyaphila. Siyaphila. Siyacela nje ukuthi ubachazele ababukeli be-Engaging Life ukuthi wena ubani and then the rest. Ngiyanibingelela ekhaya, ababukeli be-Engaging Life. Okhulumayo Phakamile wakaMsibi lapha e-Trust in Christ. Abuye futhi abe yi-president yakhona, youth president. It's a youth president, yazi ne, nawuzwa lo msindo, khona igoli engenayo. Ha! Angazi iphi i-team ewinayo. Yazi president, ngicela ungichazele la, yabo, njengoba kudlala manje, kudlala ama-games manje, soccer. Nidlala kanjani? Nidlala namanye amasonto or nidlala, how do you play? No, sidlala namanye amasonto. It's Trust in Christ and then ne-KZN. So it's KZN and Trust in Christ. And Trust in Christ. Yes. Ibandla nalo liyi-KZN. Oh, so nidlala nelinye isonto manje. Yes. So it's good, it's two churches playing one another. Athi sikubuze ke, yini lo mqondo lo eninawo ukuthi nihlangane nelinye namanye amasonto and play soccer? Why do that? Because of we are trying to build e-communication and team building kwamanye amabandla. Because siwuzayoni noma singamanye amabandla. Into engithanda kakhulu, bayi-charismatic church. So sizama ukuqeda lo mngcele phakathi kwamazayoni abukele ama-charismatic phansi, nakanjalo futhi kuzayoni. Yeah, into i-problem kakhulu ke la in the spiritual world ukuthi sithanda ukubukelana phansi. Hallelujah. I love that idea. It's so beautiful manenza kanjalo, niqhubeke nenze kanje. But Siyabonga. ngifuna ukuthi usichazele ngoba khane sifika thina. Yabo? After here kuzoyenzakalani? From here kuzodlala netball. Okay? Ladies. After netball, yes. Sesiyasuka siye ehholweni, ngishilo ngathi niphathe amahashi, babukeli. Angazi noma niwaphethe amahashi wena. Mina ngihlekisa ukuthi ngiphethe yami. Sengishiye isigqoko sami, ngibhizi namaduku, kube ngiyabakhombisa ababukeli ukuthi yonke into i-right. Noma sisuka la siye ehholweni, ehholweni sihlelile yonke into, soba ne-theme laphaya e-CK Cowboy. From there sinama-activities esiwenzayo, bayadlala i-play, basinikeza ama-poem nje, kuzobe kumnandi kakhulu. Oh, that's good. Yazi nisazokhuluma nawe kuningi bese sikhuluma, wena uyi-president kuningi, but two before samba. Yabo, esifuna ukukubuza wona on a personal level manje, yabo. Ukuthi as a lady within the church, yabo. Niyawazi ama social ills ahlupha abantu besimame esontweni or outside the community, from ukudlwengula and all those serious issues that affect them. Nina nizoyenza kanjani ukuthi ke la ni-combat this dangerous demon? Okay, ngenhlanhla enkulu thina sine-platform esiyithi ama-TIC Ladies. Sinomama osiphethe oweyintombi. So kuleyo platform sivuleleke ukuthi sikhulume, siye sibe nama-talk each and every Thursday lapho sishera khona. Asisheri kuphela ngokwebandla, futhi sagcina sesikuvala lokho ukushera kakhulu ngebandla, si-express ama-feelings wethu laphaya. It's when sibonana ukuthi okay, lo uku-level maybe abuse, siyakwazi-ke ukuthi umama wethu wentombi amsondeze eduzane, akwazi ukuthi alandelele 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 ngayo. So nje kunjalo. Huh? Yazi, I'm very impressed with that structure on its own. Kuyasho ukuthi take care of them personally and futhi ngiyakwazi ukukhipha izinto zibe private. Angeze ukuthi abuse-ke more lo muntu loyo. That is beautiful. Siyabonga kakhulu. Kuningi sizoza busy nawe. Sithi nje siqale la, sibone ukuthi Yeah, lokuthi sibona nawe, kade siqalile, kade siqalile, silokhu siyibambile, babukela. Ngilokhu ngiyanimema nje, sondelani. Ngizwile-ke uthi kwi-interview ye-radio. Yes. Ngikuzwile ukuthi kuzoba khona laba abazivocavocayo laba Ah, sesiqale khona, siqale khona. How was it? Siqale ngo-7 o'clock. Ya, kube nzinyanyana, ngifuna ukuqamba amanga. Bebizani into eniyenzayo? What do you call that thing? Ama-aerobics. Aerobics, yeah. So benigqumagquma nizivocavoca. Hey, sizivocavocile, but I think ikhona esesiyifakile lapha ephejini lethu le-Trust in Christ Family Church. Ungayoyi-check ku-Facebook, I think sengenile. Yeah, go to their channel there. There's a lot of things that Trust ezenzakalayo lapha. Ku-Facebook page yabo, Trust in Christ. Iya kuyo lapho, you'll check. Uzobona ekuseni ukuthi bebagxumagxuma bayenza le nto le. Angazi ama-cramp ukuthi Eyi, anjani. nkosi yami, ebusuku umlindelo, ayi nkosi yami. We, then ebusuku ninomlindelo. Yes, sinomlindelo. Okay, uqala ngoba sikhathi umlindelo? Umlindelo uqala ngo-10. Okay, sigqoka u-white khona la ngifuna ukulungisa khona. Mholi, sigaxa ngo-blue uma kuyinkonzo yabantu abasha. Yes. Why that? Ngicela ukuyikhipha for manje, kodwa yinto eyavela nabaholi bethu noma ufounder webandla. Sasamukela isicelo sakhe, so siloku siyaqhubeka ngaso. I love it mina, into entsha ngiyayithanda. The fact that nina ni-youth, mina nibonakala ukuthi ngiyi-youth. Si-youth, yes. I wish other churches can adopt that channel. Akudingeki ukuthi debate. It's just good. Yinhle. It's unique. It's different. It's beautiful. Engaging Life. Siphethe the president of Youth Trust in president. Christ. Youth president. Yabo ophethe i-Christ in Christ and he's doing a very good job. Thank you, thank you. Sizoba nawe, uNkulunkulu akubusise. Ngiyabonga nami. Another exciting moment. Welcome to Engaging Life. Pastor Musa Rambatha. As uPastor Chris Sakashilo sisendaweni esigwemeko sila e-TIC, whereby we embracing ubusha, sikwi-conference. Nginosisi la ozozisho ukuthi ubani wakabani, from which region and what post or office does she hold. Morning. Sanibonani. Kunjani, sister? Siyaphila, ninjani? Saphila, khuluma nama-viewers Engaging Life. Okay, my viewers, Nokuthula wakaThambekwayo okhulumayo wase Trust in Christ oku media team. Okay, media team, media to media. Sila TIC and this beautiful event, if I may say, si-commemorate youth. Like the planning as a media team and you pull it through from the starting of this project till now, because we saw the posters, the flyers throughout the nation, the national as a whole. I-effort eniyenzile, like awusichazele kabanzi. We had to work hard, siphushe isi-market inkonzo yethu ukuthi sizokhona ukuthi sibe nabantu abasha abaningi ukuthi bakhone ukuthi ba-attende inkonzo yethu, bazosizakala futhi bazophiliseka nabo ngoba kuningi okusazokwenzakala. So si-expecta nje abantu abaningi njengoba siphushile ukuthi sibe ne-attendance enhle ukuze konke kuzoba impumelelo. So, ku-team yakho, the excitement. You guys going live, you guys ni mobilize this event esisho ukuthi ni marketa the efforts, all the sweat, nilibeke kanjani lapho ukuthi wena hlala la, wena hlala kanjani? Is there any other maybe team within the immediate team yenu ukuthi ubani uzodila ngalokhu, ubani uzodila nalokhu, so that kungakuba khona ukushayisana? Yes, ku-media team yethu sihlukile, kukhona abadila ne-YouTube page, i-Facebook page, i-TikTok, naku-WhatsApp channel. So sidivide kanjalo nje ukuthi lo abone ukuthi kuphusheka ngapha, lo abone ukuthi kuphusheka ngapha, ukuthi i-marketing yethu izophumelela, ibe impumelelo. Wow. Speaking of ama handles, can you please share your handles nama viewers so that they can follow you guys? Okay, on Facebook si Trust in Christ Ministries, on TikTok nakhona si Trust in Christ Ministries, naku YouTube channel yethu we go by i Trust in Christ Ministries, naku WhatsApp channel i Trust in Christ Ministries. Akho msebenzi omuningi lapho, vele uthi Trust in Christ Ministries. Sisakhona la endaweni esigameko. I believe sise Pine Ridge. Yes, eWitbank. ePine Ridge, eWitbank, eMalahleni. Sisemalahleni. Please continue following us. TikTok, Engaging Life. TikTok, Trust in Christ. Again, as soon as ku YouTube, just go to Engaging Life. Stay tuned. Again sibuyile-ke Engaging Life, sisendaweni la eMpumalanga eMalahleni. Kunento enhle enzakalayo where i-Trust in Christ i-holder i-youth conference yabo. So currently their games are playing, so sithe nje ngoba sadlala kwathi ngathi half time manje, sibize umfundisi le aze. Mfundisi, ngiyacela mani. Uzisho ukuthi ubani igama nesibongo and which position oyiyo within the church, yabona ukuthi kuliphi i-region or i-branch okuyo e-Trust in Christ. Ngiyabonga, ngibingelele. Okhulumayo o senior overseer uMkhize from eKZN, eMaritzburg, ngaphasi kwebranch yase Elandskop. Ilapho uNkulunkulu esibeke khona ukuthi sisebenze khona umsebenzi kaSimakade. Siyabonga, leadership and overseer. Yeah, no, it's so great ukuba nawe, umholi wami. Amen. Ngifuna ukwazi la, mholi, yini lento eyenza ukuthi nenze i-conference? Suke niboneni ukuthi abantwana nifuna ukuthi bahlangane and do their own activities? Iqiniso lisekutheni i-youth yakithi siyathanda ukuthi singagcini ngokukhonza, ayibonakale leya moment of i-communication kubantu abasha from different areas, like sibuye KZN, size la khona abasempumalanga, khona abase-Gauteng, njalo njalo, Swaziland. Isizathu ukwenza lo babunye nokuhlanganyela nabanye abantu ababuya different environments, la sizokhuluma khona ngokudlala nje. Lwasidlala le nto i-builda more i-friendship, ukuthi uma ungibona wherever la ungibona khona ube nalo understanding ukuthi no, asikho esontweni noma asikho ekutheni, kodwa sisekudlaleni. La umdlalo into yenza ukuthi wonke umuntu, umholi wami, akhululeke ledlala khona, wazi ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu, asidlali ngobutha, sidlala kahle nje. Iyona lento esenza ukuthi abantu bakithi abasha sizama ukubabuyisa lapha kulezi zinto zangaphandle, ngoba like lathi iBhayibheli, niqaphele ukungenza izinto zangaphandle ngaphakathi, kodwa-ke sibe la sibe sidlala, sibeke kodwa noSimakade phambili, ngoba singabantwana bakaNkulunkulu ekugcineni. Perfect. Family, it's a family thing lento esiyenza kahle kahle, ukuhlangana kube umndeni and then ninazane nangamathalente nangama-skills enu. Young people have to move in that direction. That's so beautiful, overseer. And then nayi into engifuna ukukubuza yona, my leader, is that ngoba iBhayibheli liyayichaza lento yobuholi, yabo? Liyichaza kahle laphana eRefedima, where uMoses anikwe the instruction ukuthi aphakamise isandla sakhe ngoba sesikhathala. What is your take about ukusiza umholi ukuthi kena is the church must go to a next level? Uthinta indaba ebaluleke kakhulu, because uma ukhuluma ngendaba kaMoses ephathiswe induku, sifundiswe kakhulu le ukuthi asiqikelele ukuthi umuntu ophathiswe induku Moses, akuthina esiphathiswe induku. If amandla kaMoses ephela, asithathi thina induku ngani, ngoba ayinikeziwe thina, kodwa okwethu silift isandla sikaMoses ukuze induku iphakame, then uIsrael akhona ukunqoba. Yiloko ke sikwenzayo njengoba sikhona, sikhonela ukuthi wherever umholi ele khona, siba khona ukumlekelela ngayo yonke indlela, kodwa asithi take over umsebenzi wakhe. Thina esikwenzayo ukumlekelela, sihambe naye endleleni la kukhona khona izinto, sikhuleka sonke naye, sicela usizo kuyena, siqhubeke yonke into sicommunicate naye, ngoba uyena simbekelwe phambi kwethu ukuthi nangu umuntu okuwena ozomsiza endleleni in all things enizidingayo, kodwa nangu umuntu enizokwazi ukuthi nime ngaye kuzona zonke izinto egameni likaJesu. Ah, ubeka kahle, because isho kahle, if nilokhu nimsupporta nina niyanqoba. If nilokhu nim-uplifta, kunqoba nina through supporting your own leaders. Engaging Life siyikhuluma le nto le nabaholi, ngoba siyayazi le nto yokungasupport umholi ukuthi injani. We want to discourage bonke abantu abasey'nkonzweni ukuthi stop this thing of not supporting your own leader. In order to go forward as a church, support the leader that is in place. Amen. Siyabonga kakhulu, overseer. Sisazoba nani la. Sijabulile nje ukuthi sinibone Thank you, as a Jesus. Trust in Christ. What a good event. UNkulunkulu akubusise. What is the last message nje ofuna ukunika umlaleli we-Engaging Life? Ngiyathanda nje ukutshela abalaleli ukuthi njengoba sikhona endaweni yaseWitbank, sizodumisa uSimakade. Singabantu abasha bakithi eZayoni, ngoba la akukhethwanga bala lamuntu. Kwasho njalo umhlabeleli waseZayoni, wathi akalikhethanga ibala lamuntu, kodwa wafela abayizimvana. So ke sila sizokhonza uNkulunkulu. Masiqeda nje ama sports, siqhubeka nezinto eziningi nokuningi kusazokwenzeka, mholi, ozokubona la kusazokhethwa abo Miss TIC, oh Mr so and so, bese sihamba siyodumisa inkosi. Emva kwaloko ayi, sobe sibahleke kona, sobe sibahle ngendlela esimangaliso. Ongezanga la, hayi, uphuthelwe. Uthole soba bahle kakhulu, sodumisa inkosi ngoba sinayo leya mfundiso yokuthi sihlanganyele nabazalwane, noma ngabe ubuya naliphi ijazi noma naliphi ishethi, mase sila sizokhonza inkosi. Asibukani ukuthi uvathe njani, awukhonzi nami, sikhonza nawe, sodumisa uSimakade egameni likaJesu, amen. Ubeka kahle overseer, ubeka nje straightforward. We are here to praise the Lord, nothing else. Amen. Asimuhlanganisi nezinye izinto. Jesus. Sikhonza yena yedwa uNkulunkulu ongaxushwa. Engaging Life sizobe sikhona, silokhu sikhona la, sihamba la, sihamba sikhonza nabo Thank you, uNkulunkulu. What we need ukuthi ni understand, abantu base-Engaging Life or the followers, ukuthi this is a spiritual show. Amen. Welcome back to another exciting moment at Year Engaging Life. Lela nosisi, lalela the vibe, the energy, the excitement ela e-TIC. Beqeda ukudlala i-Males football team. Sazovela ukuthi ubani okorile, who was the man of the match ne-captain. But okwamanje ngila nosisi uzozisho ukuthi ubani wakabantu, from which region and what post does she hold ebandleni. Greetings, sisters. Hayi, ninjani? Saphila, njani? Ngiyaphila, igama lami uDansile, ngwala eMpumalanga, Mpumalanga region, i-branch Witbank. So this is my branch. Ehostayo namhlanje. Oh, so basically it's host wuwe. Yes, of course. Wow, no. Speaking of ukuhosta, tell me the challenges and the positiveness enhlangabezane nakho kuwo wonke lawo ma-challenges, because seeing the way i-youth ihlangane ngakhona, obviously vele kuba nama-challenges before nifika into this excitement yokuthi nize nibe la. Sesifikile, yes. So with ama challenges, ma challenge wokuba i-organizer since I'm the national youth secretary. So nase branchini ngiyi-youth leader. So uyabona ukuhlanganisa nje izinto kuba nzima vele ngaleso sikhathi leso, cause ukuhlanganisa abantu into enzima vele ukuthi nibe semcondweni oyi-one, but because sikuKristu kube lula kakhulu, nabazalwane bayazinikela esikhathini esiningi. Uyabona abantu mabafuna nabo ukuyenza into ebandla ibe yihle, so kuba lula makufika lapho, yes. Okay, lovely. Tell us, since the youth of 1976 is embarking or celebrating 50 years of anniversary, to youth yase-TIC nationally, globally, and South African youth, what's the message you can convey to them? Ukuthi bame nje kuNkulunkulu firstly and bachubeke banikeze impilo their best futhi bangavumi ngobusha babo, ba continue ba pursue ama dreams wabo, ba continue ba chase izinto abazifisayo empilweni. Akukho okungeke kwenzeke if sikuNkulunkulu, if semethemba yena, siyazi ukuthi ayikho into engeke khona ukusenzela yona. So ukuma kuNkulunkulu nokuchubeka uphushe ngawo wonke amandla ukuthi u-achieve ama-goals wakho. UDansile wase-Trust uthi akukho okungenzeki kuNkulunkulu if you can just nje push. Ngifikela yizwi elithi bonke abanethemba elinjalo bayophakanyiswa impela. We still here at TIC ne-Engaging Life. Ah, Frau Pomela. Ay. Shalom, shalom again. Engaging Life sibuyile ke la, siphethe the superstars. Yeah. Insizwa nomfana bebadlala ibhola la. Na into engichaza, ngicela ukuthi senza so. Lo owa left yabuza sisho ukuthi ubani igama and in which position bekadlala and which role akadlalayo within eclubini. Then ngapha uzosho igama lakho nesibonga ukuthi which position boyidlala. Singaqala ngawo, bhuti. Alright. Sanibonani, sanibonani mabukele ekhaya. Igama lami uNhlanhla wakaChabalala. Also known as uPastor waseSoweto branch Trust in Christ. Namhlanje bengidlala u left center back. Ngibambisene nensizwa abathi uBongwenya kakhulu lapha emuva. Nabe siyibambile, siyibambe iqinile, just to make sure ukuthi we are stability lapha emuva, sibanikeza i-base to do what we need to do as a team. So wena bodlala iphi position kanje? Left center back. Left center back. Yes. Then mfo, kunjani? Youngster, which position boyidlala? Igama lakho? Blessing. So was one of the stars in now. Oh, Young stars top, in now. top player. So what is the score? The score was 5-2. 5-2. 5-2. You are burying them, boss. No, and sizamile ukuthi sidlale ngokukholwa le game. Sizamile ukuthi singalimazani ngokomoya as well, but ish, siyayinikela. If you're gonna do something, sibuye siyenzisise, kuyazenzakalela. Kuyazenzakalela. Kubuye kuzenzakalela. So wena ukudlala nabantu phela lo ubhuti, lo bhuti wakho. Kakhulu, yes. How do you feel ukudlala labo bhuti ebhola? Ujabulile. Ngoba bazokunyathela. Ufast. No, He's one of the youngest stars, coach. And a warrior. And a warrior, And and a a fighter. Warrior, fighter. Yazi into engifuna ukuyibuza, ngesikhathi nidlala igame, because you are nisesontweni isikhathi esiningi. Yini eniphushe ukuthi lesikhuphe uniform yesonto, sibeke kancane okokukholwa, sidlale ibhola? Why do that? I think ekugcineni wena, mholi wami, we are people first before singamakholwa. We are people, si holistic, and that's the approach esifuna ukuyithatha ezibandla, ukuthi asiphilise zonke igaba zomuntu ekugcineni. Ekugcineni. Mentally, emotionally, physically, spiritually. Let's look after the whole human being. Singaba abantu bamavesi kuphela, but ayiphile across the board. Siyabona, when you go and you step out of isambatho, when you step onto a pitch, you end up knowing abantu abafana nabo Blessing, young as he is, the confidence. Mhlambe esontweni akaveli, akabonakali. Akabonakali because usemncane, and that's not necessarily strength sakhe, but when you come to see ukuthi we have a future leader in this boy, because akayiboni i-fear, he doesn't understand the concept of bigger versus small. Uyabona, you see a young David, and that's a leader, that's someone that you know ukuthi kusasa you can entrust your church to, because that's a person who knows ukuthi if there's a mandate, you do the mandate, you execute your assignment, awusabheki okuningi. So when you are able to step out of the norm, as it were, and you go into other spheres of life, you are able to tap into different personalities and see people's gifts ezingale kwesambatho. Kwesambatho. Yes. This is ubeka so perfectly. I just love it the way ubeka ngakhona, because that's what sport does That's what anyway. Sport does. It brings something outside yakho, usiveze ubona wakho, ube more comfortable and more freedom. And express And yourself express differently. yourself. The ground is so big that you can do whatever you want to do. And this young boy is a future talent of Trust in Christ. Ebholeni. Correct. Ebholeni, but I believe ukuthi as he grows, because he's using this as a platform to build the confidence out, we'll see other aspects of him coming to the fore. Whether it's foot or whether it's Vugitena, whatever the case might be. But uzoba nayo confidence because he's gotten the platform elsewhere to see ukuthi, no man, if lento le ngingayenza grounding, why not eklasini? Why not sihlangene siyi-national? Why not anywhere else where I get a platform to express my gifts and my talents? Uyayibona? But I see in you now one of the good leadership, because kuyacaca ukuthi u-captain. Uyabona ke manje ukuthi I'm actually getting like speaking with the captain, because akasifani yena, but he's keep on speaking with the person eduze kwakhe instead of himself. Selflessness is a good point of leadership. Captain, siyabonga kakhulu mfethu. Thank you. Thank you for bringing this young boy. Ngiyazi ukuthi unamahlonyana okukhuluma, but I know ukuthi la enyaweni uyakhuluma. All the That's a lot of talking. talking. That's all the talking. Kule nyawo lezi. How old are you? A 13-year boy who can play soccer and with confidence, no fear. UNkulunkulu akubusise mfana, ukhule. Amen. Ukhule. Amen. Uqhubeke. Amen. Ngizothi mina archbishop yakho akukhulekele ukuthi Amen. this sport ukhule ngaso, usithande, yezwa? Amen. uNkulunkulu akubusise. Ngithi life sesisekhona, ngiyezwa ngale, ngifuna ukuyosho amen manje. Awu, amen. Ayingatsheli bafana. Engaging Life sibuyile futhi again, sisemagroundini, ziyakhala ngempela. Sila eMpumalanga. There was just igame iqeda ukuphela khona manje. Ngiphethe abazalwane bami, abaholi bami abawuthula. Uzozisho umholi, uzozisho igama lakho, umholi ubani, igama nesibongo, which church obelonga kuyo and which region okuyo, and then we'll take it from there. Nawe mholi uzongenzela kanjani, mfethu? Awusinike more details about you. Sibingelele mholi, sibonge for ithuba. Sibonga no-invite esitholile kubafowethu base-Trust. Igama nguSibusiso kaMadonsela, okhonza e-Exodus under ubaba Manceda eSoweto. Ngise-region yeSoweto neMpumalanga, into eyodwa, siyenza into eyodwa yahlangana, but ngibelong eMiddelburg ku under umholi wami ubaba Mahlangu. Sibonge kakhulu nje invite esithola from kubafowethu base Trust. Iyenza ukuthi abazalwane sibe munye nje, sikwazi ukuthi singaphili ngamavesi kubeni singakwazi ukuwaphila. Senzele ukuthi uma ngabe mhlawumbe i-pressure, ngoba ngithi uma ugijima ifuba ziba phezulu, ubone ukuthi i-pressure ukwazi ukuyihandlisha kangakanani. So sibonge kakhulu ukuthi basi-invite, bese sihlale futhi singayi-honori i-invite yabo. Sibonge kakhulu. Oh, okay, that's good, that's good. Mfethu, ngicela usinike more details about you. Okay, igama nguBafana Mahlangu, ku region yala eGauteng, kodwa singapha thina eMpumalanga. Yimi engiphethe ke ibranch yala eMpumalanga. Oyela eMpumalanga. Ya, uMahlango. Sibonge kakhulu uku-invite i-Trust. Kube kuhle kakhulu ukudlala nalo, ukwazana kangcono. Sesazi nabafowethu abanye abaphuma le ngaphandle. Kodwa sibonga konke nje bekwenzeka nje. Ngingasho kanjalo nje. Sibongile. Nayo into engifuna ngizwile ngitshela ukuthi nina anikho kahle kahle kulo mkhakha wamazayoni fully. Ngifuna ukwazi lokho ukuthi yini lena yenza ukuthi nihlangane namazayoni specifically, nidlala nalo ibhola. Esingakusho siwona amazayoni. Wangithi ubuyoni lobu buyahluka. Njenge-Trust kakhulu bagxile kakhulu ekhoreni. Thina sisemvumeni kakhulu, so sibonga lokho ukuthi kwazi ukuthi kuhlangane, ngoba into eyodwa. Into eyodwa. uNkulunkulu ukhonzwa ngey'ndlela ey'ningi. Ukuthi wena usemvumweni or noma usekhoreni, into eyodwa. Sonke siletha nje iy'bongo, it's i-worship nje yonke leyo nto, whether uyavuma or whether uyakhora, into eyodwa nje. Nathi siyiyoni. I think beniphele le idea ukuthi ube khona uzayoni one, uzayoni two. Njalo. It's one church. Into eyodwa. We believe into eyodwa. Eyodwa. But now lo mqondo lo yokuhlala namanye amasonto through sport, yabona, ngoba sijwayele ukuthi singamazayoni sihlangane emlindelweni, sididane lapha, zikokote ezinye zisho njalo, but nina ni-decide ukuthi nihlangane nge-sport and play one another and testane i-strength one another. Why do that? Why niyenzelani? No, kahle kahle sizama ukuthi izinto esingazazi sizithole ke, sizifune. Sinazi ukuthi nibehave kanjani, nithandani, sokwazi ukuthi sibambe ilevel yenu nina, nani nikwazi ukubambe yethu, then kanjalo ngicabanga ukuthi kukhona esikufundile noma esizokufunda kini. Yabona, ya, into kanjalo, ngicabanga kanjalo. No, nibeka kahle bafowethu. Ngiyayithanda lento eniyenzayo yokuthi ke nihlangane for through sport and nokuthi nihlangane futhi nangokukholwa futhi nihlangane. But now umholi, kukhona i-tip la man obona unike these young people ukuthi makuhlanganiswe, ningahlanganisi ukuthi iy'thombe nje, i-networking skill yini ongabanikela ukuthi to network with other people mase bahlangene-ke manje babonke, isonto lakho nesonto lese-Trust? How do they skill ongabanika wona ukuthi ba-network to get to know each other better? Okay, into engingayisho, one, inhlonipho ibaluleke kakhulu, ukuhloniphana kubaluleke kakhulu, then ukuthi isazane and ukwazana kwethu kungazani ngokudelelana, yabona. Akusimnandi if sizohlangana singamabandla sikhonza uNkulunkulu oyedwa, kodwa kube khona ukudelelana, kungabi khona inhlonipho. Inhlonipho ibaluleke kakhulu kakhulu, especially youth. Youth ayilaleli, youth iyaphunyuka, uyitshela lokhu iyezokuyo. So sikhulekela kona lokho ukuthi sibe umqondo munye, uyabona. uAbraham noLothi, uma baya kubalusi, bathola ukuthi imfuyo ihlangahlangene la, uAbraham wathi singaxabani ngoba thina singabazalwane. So sizama ukuletha lokho ukuthi masingabazalwane, noma ngabe akukhathalekile ukuthi ukhonza kuliphi church, mara masingabazalwane sithi sikhonza uNkulunkulu yethu, funa ukuthi sihloniphane ngeziphiwo futhi sazane futhi kangcono nokukholwa futhi sikholwe ngokweqiniso, singakholwa ngomlomo mara izenzo ziyaphika. Iloko engingakusho nje kubantu abasha ukuthi asiphusheni the way siphusha kakhona, sazane futhi kangcono. Yiyo nje engingakusho. Yeah. No, ubeka kahle futhi ngoba futhi wazile ukuyena lapha on spiritual, because siphila spiritually thina kahle kahle, ngoba singabantwana bakaNkulunkulu, so uyi-explaina kahle. But ngile ngifuna ukuya kwi-player la, ngoba bekadlala, ngibona afake i-uniform yebhola. It means he was playing, yabo. How was it ukudlala ibhola, mfethu? And then nidlale kanjani? How was the results? Uzizwa kanjani after playing soccer? No, I feel so honored. Noma ngoba kunzima. Uyabona, ibhola kulula ukulikhuluma. Kodwa uma usose-groundini it's something else. But ke liyakukhulisa nawo ungumuntu because maningi ama-challenges akhona ofisana nawo. Ngicale ngu-goalkeeper, ngabona ukuthi kuyabonakala kuyamoshakala phakathi, ngaphuma ngayogijima egroundini, nami ngihluleke nokukora igoli. I-Trust yona ikhonile ukuthi isishaye ngo 4-1. Sibonga lokho, 4-2 in fact, yeah, 4-2, kodwa sibonga yona le game esibe nayo ukuthi isenze ukuthi sikwazi ukuthi sibe munye. Uma ngathi uyabuka, mhlawumbe ijezi engiligcokile libhale "Today's Destiny", it's not ijezi le team. Mhlawumbe kuphakama ikhampani thizeni ngebandla elithize, isizogqama ibonakala ezizweni ukuthi nayo ibile ne-support kule initiative e-Trust eyifakile. So ngiyacabanga ukuthi kune-networking nakhona lapho, kuyakhona ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga ingakhona ukusukuma, mhlawumbe i-Trust ihambe yokokoda ngokuthi mhlawumbe i-Exodus ivele igcoke ijezi, sebangahamba khona bayokokoda ukuthi mhlawumbe sinokuthize sizocela, mhlawumbe bakhona ukuthi bakuthole naloko lapho. Sibonge kakhulu kule game. Okay, then as isonto manje, mfundisi, nitholakala kanjani? Ninayo i-website? Kutholakala kuphi isonto? If bathi ke umuntu omamela Engaging Life athi ngifuna ukuzosonta nalo, ngifuna ukuzovisita in your church, how bazo nitholakala kuphi? No, sinalo i-page ku-Facebook Exodus, naku TikTok siyatholakala lapho, nama branch kanye nama cellphone numbers wama leaders kuma regions wonke. We've got 22 branches akhona e-Exodus. We are across the South Africa. Durban siyatholakala, Richards Bay siyatholakala, Joburg siyatholakala, everywhere, Newcastle siyatholakala. So uma uzongena e-page lethu, ubhale Amafuduka, uzolithola in Exodus, uzolithola ku Facebook, siyatholakala lapho. Yeah, no, Engaging Life bayatholakala abaholi kuma website wonke akhona, wonke ama social platform bakhona. If you want to follow Exodus and uyithanda ngempela, udala ungazi itholakala kanjani, so yazi manje ukuthi itholakala. Go and attend the church. Umuntu ongasonti usenkingeni esikhathini esiphila kuso manje. Engaging Life, siyabuya, mfundisi. Engaging Life, where life matters. Mbukeli, besila at in fact, we're still here. We're watching netball. The ladies were doing what God has blessed them with by playing a sport, netball. A team has won another region. But usisi uzosho, uzosho ukuthi ubani wakabani, which team was she playing for? As a captain yaleyo team, the encouraging words angayinikeza i-team. Greetings, my sister. Greetings, Baba, njani? Saphila, njani? Ngiyaphila kakhulu. Saphila. Ubani sisi, come from which region and which team were you playing for as a captain? Egama u-Amanda Gumede. I'm from Gauteng, Soweto branch. So I wasn't playing, I was actually the umpire. And yes, it was a great experience. They played, I loved it. Okay. As the uniformity sibona la, that joy, that excitement ye-TIC youth ukuthi nihlangane, like ithatheni, like that joy. A whole lot of teamwork, ukubekezelelana, ukuthandana nje njengabantwana bakaNkulunkulu kunakho konke. Sasebenzisana, sakhanda ama-teams, two teams from ama-regions ahlukahlukene. So we do not have a team esithi le eyi-region nje, but kunakho konke kube ukusebenzisana nabanye abaholi bentsha. As an umpire, somehow are we biased to another team? Not really. Hey, it's not my thing to be biased. It's not my thing to be biased. I prefer ukuthi sibe fair for everyone ukuze nowinile azothi methola leyo ndondo yakhe abe neqiniso lokuthi nangempela ngiwinile, I deserve this. Okay, to youth yase-TIC, what message can you convey to them? Okay, more than anything, sithandaneni njalo. Kungumusa kaNkulunkulu ukuthi silana kanje. There are a whole lot of things that are happening in the world, but when we are here, sinayo le protection from God. Leyo nto yokuthi sibambane nayo ke ibalulekile ukuthi singathi sesila ebese kuba khona ukudonsisana, but more than anything kube khona ukuthandana, ukuzwana, ukuphilisana njengomndeni. Ukuthandana nokuzwana, ukuphilisana njengomndeni. Usisi sekashile, the umpire of the day. Please continue following us. Go to TikTok account yethu as Engaging Life, YouTube More Zion Music. There's more still to come, and again later on this evening some of the segments sizoyifaka online, azobe siwatholakala. Stay tuned. Engaging Life, we're back again. Shilo sithi sisempumalanga la endaweni yesigameko. Siphethe a winning team ye netball. Ngicela iscream, just scream. It's so great to have young people playing such a sport like that. Sijabule kakhulu ukuthi sibe nale team ewinile. Ngime la with angathi how many are you in this team? Seven. Nine. I have nine. I have nine beautiful queens with me here. Sibe baceda ukudlala i-netball manje ne. Ngifuna ngale khoneni kuno Pastor Mbatha ume another queen there. Mina ngibe engiphethe ama queens amaningi mina. Ni right. Pastor Mbatha. Yes, sir. This is so beautiful to see young people deciding because I don't think isonto bafosile, but decidile bona ukuthi they want to play soccer, want to play netball. Ya, lithi izwi ngelinye ilanga, thokoza nsizwa nawe ntombi ebusheni bakho singakadluli insuku. I'm also delighted ukuthi ngina a winning team amongst the crowd. I feel like a winner also. Yes. Bengayazi ke mina i-netball. Ngizwa khona bo GAGD yonke lento le, but ngiyacabanga ukuthi nami ngizoyifunda and the next time maybe I'll be the umpire also. But BS May, please continue following us, TikTok account Engaging Life, YouTube, as you still on with us, Mozart Music. Sisters, uzozisho ukuthi ubani to ama viewers, from which region? Hi guys, hi everyone. Ulindo Kuhle Bembe from Mpumalanga. Sanibonani babukeli, Ubuhle Masondo from Soweto Branch GP. Hi guys, Umonica Chiane from Secunda Branch. Sinegugu Mahlangu from Mpumalanga, eMpumalanga. Nentobeko Kunene from KZN region. Sanibonani guys, Unomvula Sibeko from Soweto Branch GP. Sanibonani, Zandile Makagula from Secunda Branch. Thank you. Hi, Unonhlanhla Khumalo from Soweto Branch. Yeah, clock it, yeah, all right, clock it, because these are winners esimeduze eduze kwabo. It's so beautiful. I want to ask one of you who can decide to answer the question. La siphila khona emhlabeni, ama-social ills ne abantu besimame bayadlwengulwa, bayahlukunyezwa kakhulu. Nina yini what is your take about that? Yini enifuna ukuthi ingayenzeki kini empilweni, especially esontweni? One nje ongansala lo question leyo. Unamasonto uzoyiphendula. Ngiyamthemba. Nami ngiyamthemba. Ngiyamthemba. Ah, esontweni nje ngicela sihloniphane, sibonane njengabodadewethu nabobhuti bethu, sibazi abadala nabancane. Inhlonipho iqala komdala nomncane, futhi kumele ahlonishwe. Okay, lovely. Mina ke nalena ngisathi i-team captain ukuthi since ladies, i-youth ka-1976 is celebrating 50 years anniversary since we are free and embracing ubu-youth and fighting for a good cause. To you, captain, checking the youth of 76 and the current youth, was the fight wait for? Yes, actually it's a privilege that we have a young woman ebandleni aba committed ku sports. It's also really, it's a reliever kahle kahle ukuthi sidlale, sibuildane so that singabe youth yakusasa. It was a reliever to us because actually we got the freedom ukuthi nathi sikwazi ukuthi sidlale i-netball. They got the freedom ukuthi bakwazi ukudlala i-netball, asibalwa ke thina lapha. Akusenani. Please continue following us and again go to the handle, it's Trust in Christ TIC. We still here endaweni esigameko, sise Witbank, embracing i-youth conference nabazalwane base-TIC. TIC! Shalom again, we're back, we're back. Ngimelana nama captains of i-team netball. I got the blue team, I got the red team. Into ezoyenzakala la kulama beautiful queens engime nawo manje ukuthi azongitshela, uzongitshela umama, uzongitshela usisi ukuthi igama lakho bani nesibongo, which church are you from, yabo, and under which branch. Nawe captain ngapha uzosho futhi igama lakho nesibongo and which church are you from. Sicala ngawe, ma. Okhulumayo nguThembi wakaMabuza from Trust in Christ ebranchini yakaDantshi, Mpumalanga Lowveld. Okhulumayo, ngiyanibingelela ababukeli emakhaya. Okhulumayo uNonhlanhla wakaKhumalo from Soweto branch. Ngikhonza khona e-Trust in Christ. Okay, two different branches, one church. Yes. Asibeke nje kanjalo. I'm so happy ukunibona nidlala ibhola. How was it ukugijima nge-netball la up and down? Nifila kanjani? Nisizwa nje, usizwa nje sisi? Ngizizwa ngi-happy kakhulu ngoba kuyasiza kakhulu ukuzivocavoca. Kubalulekile ukuthi ungahlali unga-exercise ukuze uzovikela nokugula okuthile okungakungena. Your fitness is the most important thing. Yes. Wena uzizwe njani ukugijima? Wena kubona ukugijima kakhulu. Ha? Uzizwe njani ukugijima? Actually, it's a privilege ukuthi abaholi bethu at-Trust in Christ baphinde basiphe leli thuba lokuthi siphinde sichubeke nge-skill sethu. Actually, we were just, it was an internal game from the church. We're trying to build the national team. So it was a great privilege nokuthi nje nabo sisi bethu si-interact la egroundini, sibuildane uthando nje ebesilethile nje. It was a great experience ukudlala nabo dadewethu. Yazi, ngiyibonile lento le engaging life ukuthi all of them, they speak about love, love one another, love each other. So beautiful. Siyabonga kakhulu. Sisazoqhubeka nabo next time again ebusuku.